Wengane zakwethu, yazi ngoba ngilapha nje ngihlaziya le ngoma yegcokama elisha, iParis. Uyazi ukuthi iParis isivele eyenza ngomunye ushuni, iculiwe iParis lapha kwezokholo, bayenza ngezokholo, bayenza iParis, bayenza ngoshuni wegqomnyana piano, ngazi bayikhuphula iParis, bayenza nje isiculiwe ngendlela eziningi. Kushode nje ushuni owodwa wesikhathamiya nganoma usukhona lapho enkabi lezi inkabi lezi zikacothoza. Uyacabanga ukuthi iParis iculo ubaba uMavula kuvaliwe injebane kaMgama. Webafethu, kuya ngokuthi ungubani, uhambe ezindaweni ezinja, kodwa uphila nabantu abanjani, abaphathi isitayela esinjani? Yeyi, kuya ngokuthi ungubani, uhamba izindawo ezinjani, wo wena uphila nabantu abanjani, abaphathi isitayela ezinjani? Oh, umuntu wami, umuntu wami, wathi umuntu wami, umuntu wami. Hey bafana, lalela, zisho ishona phansi insizwa icothoza. Yawu, umuntu wami, ye. Awu umuntu wami, awu umuntu wami. Umuntu wami, hey umuntu wami, hey umuntu wami, umuntu wami, umuntu wami, hey hey umuntu wami. Awukuya ngokuthi ungubani, uhambe izindawo ezinjani, kodwa uphila nabantu abanjani, abaphathi isitayela ezinja. Ayi othi ngabe Iyona video ke esusa umsindo kani zakwethu. Kwathiwa cha, ngeke emashudula, kufanele ukhulume iqiniso uma uqome igcokama elisha, indlela ke osulikhulumela ngayo noma ke okhuluma ngayo le ngoma iParis. Nazi ingane zakwethu ama Blue Lion ukuthi ke anolaka kulezi ekhadi njengoba ke ephusha ivote ngalendlela eyisimanga, ayikhulumela ukuthanda kwawo nje. So ngane kwethu, ngiyafisa ukuthi uvo lwakho mayelana nodaba. Abantu abaningi baphawulile bebonisana, bebona kumnandi noma kukuhle, noma abanye bengaboni ngaso linye nevideo yamashudula le esabalala enkundleni zokuxhumana, sikakhulukazi njengoba iposto yena ke umshovo laphana epage lakhe. Ngana wethu, ngiyafisa ukuthi uvo lakho mayelana nalolu daba njengoba ke sengivezile ivideo ekuyiyona umashudula sola ngokuthi ujola negcwama ngayo. Ngana wethu, ahlangana laphana kwi comment section, ungakhohlwa ukulike, share, uphinde comment. Ukhuluma nakho, ungakhohlwa ukusubscribe. Uma usubscribe sikwenza ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sefile video ngaphambili, so senze ukuthi ube wena futhi ohamba phambili ngaso sonke isikhathi sihleli sithoba. Ngana wethu, singakhohlwa nje ukukutshela ukuthi ubalulekile futhi uyiphathe kahle kulezi zikhathi zamaholidi. Siyakuthanda, siyafisa ukuthi siphinde sihlangane nawe ngonyaka ozayo. Danko.